Siyabonga Nkosi ekuseni. Dumiseka egameni lika Jesu. Izibongo zonke zingezakho. Ikazimuli ngeyakhe ekuseni. Akekho omunye oshera naye udumo. Siyakunikeza lona ekuseni. Hlumela lika Jesu. Bande kaDavide. Mlilo oqothulayo. Nginguye. Bayede sonini nanini. Bayede Thixo amazulu nomhlaba. Themba lasendulo eselavela obala. Bayede. Qala belibanzi maxhoba yakhawuleza. Bayede. Wena osenyangweni. Bayede. Wena amehlo akho ashawuza amalanga bomlilo. Wena osandla sakho asifinyeziwe ukuba singasindisi. Ondlebe yakho ayizima ukuba ingalaleli. Ongubo yakho igcwalisile ithempeli. Siyabonga. Wena ondlala amafo kocansi. Uphinde waqhwakele njengenqola. Bayede somandla. Bayede Thixo wethu. Bayede uNkulunkulu kaIsrayeli. Wena osolela odwendweni lomnqoba. Bayede sonini nanini. Bayede uNkulunkulu wethu. Bayede. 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 Sisho njalo ekuseni. Sithi bayede. Zulu yemfihlakalo. Zulu yesimanga. Ezalise umhlaba nesibhakabhaka. uNkulunkulu wendalo yonke. uNkulunkulu wezihlahla. uNkulunkulu wamanzi. uNkulunkulu wezintaba. uNkulunkulu wemidoni. uNkulunkulu wogagane. uNkulunkulu makhathakabadala sila makhathana. uNkulunkulu ophilayo. Liphokhosekethele beyandala bosaya. uNkulunkulu khona. Ila makhathana. Ila makashataya. Libroya makhathana. Siyabonga egameni lika Jesu. uNkulunkulu ohamba nomuntu. uNkulunkulu ongamdeli umuntu. uNkulunkulu ogcina umuntu. uNkulunkulu obamba umuntu ngesandla uhambe naye. uNkulunkulu osinqobelayo. uNkulunkulu olwa nezitha zethu asibulale ngasese. uNkulunkulu ongavumi uthunya lwethu lushelele. uNkulunkulu ophilayo. Izwi lakho liyisimame ezinyathelweni zethu. uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga. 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 Ihashi nenkweni yalo. Wena uphambo lwakhe. Namhlanje sithembeleza. Usikhulile basebabalapha. Boya makasakatana. Boya makasakatana masuya. Boya makasakatana belebelebesona. Jesus. We give you glory, Jesus. Alamayanda la bosia la mama mayanda la bosia. Era baba yanda la bokos eta papa. Mesuya kaya atakapusikata. Ikatala mahasuya. In the name of Jesus. Banda shayeli sesizante ikulu kakhulu. Oh, thank you, Jesus. God is in his place. Khona uNkulunkulu kule ndawo. Modimo utelimu. Izulu liphathi kwabantu. uNkulunkulu elingaka. Kusho ukuthi kungenzeka noma yini. Akehli enezilo kuzokwenza umsebenzi. Akabahlanganisa abantu kanti ayikho agenda. Awubafowethu engameyena othuma ababili noma abathathu.
behlangene ngiyoba khona. Mengabe khona yena ogulayo uyaphiliswa. Mengabe khona yena osindwayo uyakhululwa. Mengabe khona yena nabasemathuneni bayaphuma. Ake ngimemezele ukhona uNkulunkulu la. Hela mahasuya. Usekelene duze nami. Ebheka njalo ukuhamba kwakhe. Ngikhuluma ngoNkulunkulu Emmanuel inkosi naye. Ngiyamemezela abafangela ukhona uNkulunkulu la. Ila makashataya silabahasula. Hey ya. Zonke inhlanya zikamoya ziyamuswa. Ukhona uNkulunkulu la. Abashwabene bazoluleka. Abangasebenzi bazothola imisebenzi. Halamakathala silamakabadai sayikhayiseshi. Ngiyamemezela ukhona uNkulunkulu la. Awukodwa mfathi ngoba ungamuswa ngempela. uNkulunkulu apha nabantu. Ukhona la. Umesekhona Undala wezinsuku asina isimo singahlala phansi. Baba udokotela, the angel of the house, the father of many. Ngiyakubingelela Bishop. Sithi happy birthday. Usuke wamusha kakhulu ke manje. Phela simshayile izandla Bishop. You are created. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Asibingelele amadoda amakhulu egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu sisithofu. Siyabingelela ma-worshipers. Siyabingelela hlobo wethu sisithabile nabazalwane ahamba nabo. Amen. Siyabingelela zonke ihambele ikhona. Siyasibingelela egameni likaJesu. Babuzalwe ngiyabona egameni likaJesu baba omama intombi ezinsizwa. Amen. Sunday school egameni likaJesu. Ngathi ngizofela kulolu. Oh, thank you, Jesus. Let me acknowledge the family yakwaZondi ekhona egameni likaJesu. Ngiyabingelela. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe khona egameni likaJesu. Nikhona abazalwane? Ngicela sivule uRevelations chapter 12. Sofunda nje amavesi awu-5 bese siyakhuleka egameni likaJesu. Sifundeleke wena usikhozayo Revelations chapter 12. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Owesifazane nodrago. Sihloko nje sakhona owesifazane nodrago. Awu amen. Funda ke sisi. Wabakhona ezulwini isibonakaliso esikhulu. Owesifazane ebethilanga nenyanga iphansi kweenyawo zakhe. Yes. Nasekhanda lakhe kukhona umqhele wezinkanyezi ezishumi. Ekhulelwe wakhala enemhelo esikwa kubuhlungu bokubeletha. Cela abantu bayibambele ekhulelwe wakhala enemhelo esikwa ngoba isikhathi sokubeletha sasesifikile. Funda sisi. Wabonakala esinye isibonakaliso ezulwini. Nase esinye isibonakaliso
bheka nango udrago omkhulu obomvu inyoka ke leyo. enamakhanda ayisikhombisa ney'mpondo eziyishumi Yes. nasemakhanda akhe enemiqhele eyisikhombisa. Umsila wakhe wadonswa kwesithathu kwey'nkanyezi zezulu. Uyibambeke leyo inamandla kakhulu, ufuna ungagijimi kakhulu. Umsila wakhe wawusemagcekeni asezulwini, udonswa kwey'nkanyezi. In the name of Jesus. Ibandla meke lakhonza lakhohlwa ukuthi umsila kadrago ungaphakathi uzodonsa. And awuthagethile noma ubani, utakhethela ababayizinkanyezi. Thagethela ababayizinkanyezi. Leli Bible umsila wadonsa, awuphinde lo ndawo nasisi. Umsila wakhe wadonswa kwesithathu. Okwesithathu, yes. Kwey'nkanyezi zezulu. Kwey'nkanyezi zezulu. Uyabona ukuthi akukhona okokuqala, akukhona okwesibili, kodwa okwesithathu. Kusho ukuthi waqala lo msila wa-check ama-levels. Yathi ma ngabubutho lo ku-level 1 wathi angeke ngenze ngalutho ngalo. Lo ku-level 2 ngeke ngenze ngalutho. Ake ngifune laba be-level yesithathu. Mhlambe kuzokusiza ukuthi ungagive up kulezi zinto obhekene nazo. Ukuthi umsila kadrago usuke wakubona ukuthi uyiphi inqanaba. Oh, thank you Jesus. Baba umavundla noma singashumayela sonke, kodwa izimpi zethu ayifani. Ngoba nabo abashumayeli khona be-level yokuqala, khona be-level yesibili. Kodwa the devil is targeting those who are off the level of, oh my God. Ukhona abantu ebandleni be-level emnyanyisa usathane ngohlobo olumangazayo. Umuke walala usathane athandazela ukuthi ungavuka ekuseni. Umuke wavuka ncaphe ngoba ucasulwa yi-level, ake sithi levels. Amen. Amen. Qhuba sisithandaze. Umsila wakhe wadonswa kwesithathu kwey'nkanyezi zezulu. Yes. Wasiphonsa emhlabeni. Phonsa emhlabeni. Nodrago wema phambi kwesifazane obezabeletha ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Immediately ebeletha nje akashwabadele umntwana. Amagama akabulale lokhu akuthweleyo. Yebo sisi. Wabeletha umntwana wesilisa. Wabelethwa kumntwana wesilisa. Ozakubusa izizwe zonke. Ozobusa izizwe zonke. Ngentonga yensimbi. Ngentonga yensimbi. Nomntanakhe wahlwithelwa kuNkulunkulu. Now lo mntwana wavele wathebelethwa wahlwithelwa kuNkulunkulu. Nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Owesifazane wayesebonakele ehlane. Ngicela ume nje lapha verse 5. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngifuna siyibambe kahle bazalwane. Wabeletha kumntwana umntwana wesilisa ozobusa izizwe zonke ngentonga yensimbi. Jesus. Amen. Umntwana ke wahlwithelwa esihlalweni sobukhosi. Kusho ukuthi asivumelane ukuthi lo wesifazane ebengaphethe nje just an ordinary child. Lo mntwana obephethwe yilo wesifazane, it's the Lamb of Jesus Christ. Now umntwana wakhe ke wahlwithelwa. Ngiyafuna uyibambele. Ngizokhuluma ngenkazimulo yebandla lokugcina. Amen. Inamandla lokuthi umntwana wabelethwa inyoka ikhona. And ukhumbula ukuthi le nyoka ayikho eceleni, ayikho ngemuva, iphambi kwakho wesifazane. But umntwana wabelethwa ikhona. Futhi mission clear njengoba le nyoka iphambi kwalo wesifazane,
ukuba athi umntwana mehlala ke phansi imshwabadele. But ngicela ke uyiyeke inyoka, ake sibheke izulu libelethisa owesifazane, asibheke izulu livala amehlo kaDrako, asibheke izulu lithumela izingelosi zizohlwitha umntwana. Nikhona bazalwane? Asivala amabhayibheli, izwi lakho lenkosi sibusise ngegama likaJesu. Incwadi ye-Revelations, amen. Incwadi ebaluleke kakhulu ebandleni, kakhulukazi kulesi sikhathi esibhekene naso. Amen. Because incwadi ye-Revelations, i-purpose yokubhalwa kwayo, it was to reveal the full identity of Christ. The full identity of Christ. That is why uzothola ukuthi iphethe izinto eziwu-3. Number 1, iphethe ukuvezwa kwebandla. Number 2, iphethe uJesu emele ibandla. Number 3, iphethe uvezwa umphiki uKristu kodwa uJesu ehlala phezu kwakhe. Bayanthola bazalwane. Umbhali wencwadi ye-Revelations, it is umpostoli uJohane. Incwadi ye-Revelations yaziwa as a book of hope. Amen. Yaziwa as the book of hope. Glory to Jesus. Why uNkulunkulu esebenzisa uJohane kule ncwadi? Ukhumbule ukuthi ebhala Daniel kodwa sizoyishaya uphawu ingezwakala. Uma sekufikwa ngapha uNkulunkulu wavele wavusa uJohane. Uma ngabe mvusa uJohane nje mawustadisha iministry yakhe, uJohane bafowethu wayengenayo into eningi. uJohane wayedila nje kakhulu nokuthi akathatha uKristu ambeke phambi kwabantu. Yingakho ebizwa ngokuthiwa he is John the Revelator. Alibonge igama likaJesu. uJohane umambuli. Amen. Yingakho ngisho ivangeli lakhe uJohane lahluka kuma synoptic gospels, ngoba elakhe ivangeli lathatha yonke lento uJesu ayenzayo la ibeke eceleni, lathi mina ngifuna ukuzombula uKristu. Ngoba ibandla bafowethu iqiniso lithi libi state of confusion. But we thank God for Johanni Obabumavunda abagotshwe yizulu to reveal Christ in times like this. That is why bekufanele zime ezinye intshumayelo kwandi intshumayelo yokuveza uKristu. Ngoba iqiniso lithi bafowethu ifikile confusion ebandleni kaKristu. Uyabona in history akazi ibandla livalelwe emakhaya kuthiwa lingakhosi. So we need oJohane abazomveza uKristu engasekho esontweni kodwa ezindlini zabantu. We need abantu abazolekelela ibandla belikhumbuza ukuthi kwathi umphongolo usendlini kaObed-Edom. uObed-Edom wayizwa ipresence kaNkulunkulu engekho etempelini kodwa esekhaya. The devil is the liar. Asizuyiyeka lento yethu ngenxa yama-lockdown, ngoba indaba kaKristu bafowethu yambuliwe. So the Lord must help us. So uJohane ke bazalwane umsebenzi wakhe kwakuwambula uKristu ebandleni. Nizokhumbula bazalwane ukuthi ukhona umonakalo owawusukhona emabandleni. Le ncwadi yesambulo yayi-addresswa to amabandla awu-7. There were 7 churches uJesu ayekhuluma nawo ngoJohane. Nikhona bazalwane. Ibandla lokuqala ethu wazibandla laseFesu elalaziwa as a loveless church. The Lord must help us. Ibandla alingamkhonza uNkulunkulu selilahlekelwe uthando lokuqala. Leli bandla lalaziwa njengebandla eselilahle. Icomplain uJesu ayenalo ngaleli bandla kwakuwukuthi ibandla lase-Efesu selilahlekelwe uthando lokuqala.
Baningi abantu abafika endlini kaNkulunkulu bazalwane athi ngafika ngingekho sure ngalento kodwa ngathi uma ngingena ngathola uthando labazalwane lwangenza ngathatha a permanent decision ukuthi angisasuki kulento. Oh my God, ibandla lesibili kwakuyibandla laseSmyrna, the persecuted church. Lelo kwakuyibandla elalishushiswa ngohlobo olumangaza. I know it's hot, but ngicela ningibekezelele nje egameni kaJesu. Ibandla lesithathu kwakuyibandla lalibizwa kuthiwa iPergamum. Ibandla leli kwakuthiwa iPergamum kwakunomonakalo omkhulu kulona ngoba laselikopisha izinto zezwe. Ngakho laziwa ngokuthi kwakuyibandla lokuthi uma ufika khona uqakwe yizwe endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu akasisize bafowethu ake sime kule nto kaKristu noma iPergamum. Bazalwane into ebuhlungu is that iPergamum iba sebusweni bomhlaba. Abantu abashumayela iqiniso ngeke uze bathole noma befandwa, kodwa ama-leaders of the Pergamum church bathola ifunding because abantu abathatha izwe bezolifaka ngaphakathi. But praise God, yabona hamba fanele ukuthi ungena nje uyasibona isithunzi sikaKristu ebandleni limikhona kodwa abazalwane. Simile nakulezi insuku zokugcina sithi aliphumiswe endlini kaNkulunkulu. Simile bafowethu noma kungathi siyibandla elinga-understandi kodwa sizothi asikwazi ukuphuma ezweni sizongena ngaphakathi sifike kunezwe futhi ngaphakathi. Asikwazi ukuphuma ezweni singene ezweni. Ngicela siphume ezweni singene endlini kaJehova kubonakale kaJehova bethu. Noma singabonakala ngathi si-outdated, into esilwa nayo asilwi namuntu kodwa silwa nezwe. Lalelani bafowethu, uJesu engabuya noma yinini, into esiyigadile aliphumiswe endlini kaNkulunkulu. Asikwazi ukukhonza nezinyanga, asikwazi ukukhonza nezitabane, asikwazi ukukhonza nabantu abathweleyo, aliphumiswe. Ngazile ukuthi uhameni uzophela la, aliphumiswe endlini kaJehova. Usho njalo umpostoli Pawulo uthi ngiyanincenga bazalwane, nikelani ngemizimba yenu ibe umnikelo ophilileyo, bese ningalilingise lelizwe kodwa iguquli yenziwe ibe ingqondo yenu. Aliphume izwe endlini kaJehova. Rabashanta asikwazi ukufika endlini kaJehova sifike kwi-night club, akubonakali ukuthi ekasimakade, akubonakali ukuthi ekaJehova le. Abangena abantu begula baphume baphila, abangena abantu bethwala imithwalo befike bethula imithwalo, abangena abantu benemibuzo bathola impendulo. Away with the Pergamum church, away. Ukaphalasa ela mahasu aliphumiswa bafowethu. Oh my God, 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 aliphumiswa. Yabona bafowethu, the devil is the liar. Yabona bafowethu, njengoba ngiwumpostoli uSkhaya angikwazi ukubonakala noshumayela ey'nkonzweni zenyanga ngoba sashunyayezwa ivangeli elithi siyaphuma ezweni. Abrahama phuma ezweni lakini, phuma nasey'thikweni zikayihlo, uye ezweni engizokubonisa lona, yilapho ozohlangana nami khona. Asikwazi sesiphumile siphinde sithole izwe ngaphakathi. Aliphumiswe, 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 aliphumiswe. Niqonde bafowethu, asimelene namuntu.
kodwa simelene nezwe. Yizwe simelene nalo endlini kaJehova. you know emva kwaleli bandla okuthiwa iPergamum kwakukhona ke elinye ibandla okuthiwa iThyatira. Amen. Leli bandla kwakuyibandla abazalwane laselishiftile kwiposition. Ngawukuthi laselifundisa a wrong doctrine. Angamahasu. Yabona bazalwane yafuna ukuthi asiyikhulumele. Noma kunje kodwa singayilahli doctrine. Leli bandla laselifundisa a wrong doctrine. Glory to Jesus. Hey, ngizonikhumbuza namhlanje. Sakhelwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. uKristu yinto enkulu. Likhona abazalwane. Sikhumbule ukuthi leli bandla lakho angakumnandi. Leli bandla uJesu uzolakhela imibandla namasane ayidesi. Ngeke lafuke. Ngiyacela mina. Asingayilahli doctrine. Lithi iBhayibheli mafuthi incwadi yezenzo. Kwathi uma sebehlelwa amandla kaMoya oNgcwele baqinisele sifundisweni. Baqinisele sifundisweni. Ishuthile lokuthi they steadfastly continued in the doctrine of the apostles. Baqinisele sifundisweni sabapostoli. Ishukuthi come what may come. Asizi kusilahla isifundiso. Bafowethu indaba yemfundiso ayinamandla eyintshumayelweni kodwa inamandla kwidoctrine. Intshumayelo ziletha imvuselelo kodwa idoctrine iyaphuhlisa. Yenza ukuthi abantu behambe bengekho esontweni kodwa behambe bekuKristu. Okay, ake silehle kancane. Yiphi le doctrine esikhuluma ngayo? Matthew chapter 28. Hambani nishumayele izizwe zonke. Nenze izizwe zonke abafundi. Okholwa nimbabhadise egameni kaYise nelendodana. Bese niyabafundisa ukugcina konke. Asihle kancane kugcinwane. Isifundiso esinikeziwe kwakuyisifundiso sikaKristu. Yingakho abapostoli babengayifundisa iminto kodwa babefundisa uKristu kuphela. Lalela ke manje umfana waseThasu uthini? Umfana waseThasu uthi ngifungile ukuthi angisewukwazi okunye kuphela uKristu ebethele. Ngamagama isifundiso the doctrine esisifundisayo isifundiso sikaKristu. Ngiyabonga babu MJ ehamba vangeli akukho mafutha akukho manzi ukuthi sisamile esifundisweni. Sisamile kuKristu. Sisamile kuJesu. Lalela bafowethu yekana mafutha khona uJesu oyidwala. Yekana imfonto yekana amanzi khona uJesu. Somebody shout Jesus. Jesus. Sekwenze njani manje? Idoctrine yahluka. Bengafanele mawusindisiwe umfundisi nami ngisindisiwe kodwa siqabane kwidoctrine. Sibangani because uKristu kuwe uKristu kuwe. Isifundiso naso isifundise naso. Inkinga nansi bafowethu. Leli bandla laseThyatira lithatha umholi limbeke phezulu bese lifihla uKristu. That is why amabandla amaningi ahamba nabaholi alahla uKristu. Ahamba nabaholi alahla uKristu. Hayi bafowethu siyabadinga abaholi bayizingelosi eyisebenzisa uNkulunkulu ebandleni but not to worship them. Don't worship them. Jesus. Uyayidumela Dunisa. Yes. Yiwudle lapha. Yes. Inkutani. Yes. Ngikuye. Ithemba lasendulo. Esela vele obala. Ugcalabela ibanzi. Umathoba yakhawuleza. Umangathakekho. Kanti uphakathi kwabantu. Uyedwa. Awungale uDunisa. The Lamb of God that takes away the sins of the world. Hayi bafowethu. Hayi bafowethu. Babu MJ. Hayi
Ngizothi baba wami noma singasala sibabili as long sizomela into kaKristu. Sibaleka nesifundisi. Kunezinto nathi inyama yethu ethanda ukuzenza but sibanjwe isifundisi. Uzathi umbhali umpostoli eluleli indodana uTimotheo uthi wena qhubeka kulokho wakufundiswayo futhi ungakhohlwa ufunde kobani. That is why silimele i-office lomphostoli sizoyibuyisa i-order endlini kaNkulunkulu. Siyanqanga ungathathwa, asihletshwa masihletshwa, asikhishwa emaphepheni masikhishwa emaphepheni. As long sizodefenda isifundiso, ningayisusi ikhonkwane, ningayisusi ikhonkwane, ningayisusi ikhonkwane ezabekwa wobaba, zabekwa wongidi lesikhonkwane, zabekwa wobhemu lesikhonkwane, zabekwa womqhinisa lesikhonkwane. Namhlanje sibekwa wo-MJ Mafuta, ningayisusi. Yabona indlu ukuyirenovate ningayirenovate. Nikhipha amafastela amadala nifake i-aluminium. Neroof mhlawumbe ningayishintsha niyenze ibe modernized. Mhlawumbe nodonga ningalifaka ipaint. Kodwa nimlekeleleni ningayithinti. Lapha kuyikhonkwane siyahlukana nesono. Lapha kuyikhonkwane siphume emadlozini. Lapha kuyikhonkwane asithola sitholisi. Lapha ningayisusi. Asizikuyisusa abafowethu, kunalokho sizoyiqinisa. Sizoyiqinisa, ayingasusi ikhonkwane. Uthi uDavide bafowethu inkosi yakwa-Israyeli uthi uma iyisekelo zibhidlisiwe olungileyo uyokwenze njani na? Sizochitha i-wrong doctrine, sizomise kaKristu. Bafowethu ningixolele mhlawumbe benilindele imessage yebirthday. Anginayo bafowethu, anginayo. Ngiphethe isisekelo esinguKristu. Uzathi umpostoli mengabeluleka uthi wena owakhayo uthi bheka uwakha kanjani. Ungakhi kade awakheli phezu kwalesisekelo, awakheli phezu kwalesisekelo. Naba abantu bedlinyoka manje ngoba kususwa isekelo. Moshakaya bihekapaya ilimoitakaya sa. Sanibonani bazalwane. Uyazi baba Mavundla. Sifuna ninyoke esontweni. Yazi baba. Nginesibusiso sokuthandwa abantu abadala. Nginesibusiso sokuthandwa abantu abadala. Sengihlala phansi ke nomunye ubaba. Uma ngihlala naye phansi, sixoxa. Uthi uyabona ndodana, asinaliva ngelohubha abantu ngezono zabo. Yeka leyo nto. Uthi siyoshumayela nini sihubha abantu ngezono zabo. Uthi kodwa into esiyenzayo siphakamisa ikhonkwane. Simisito ezokwazi uthi uDavide izwi lakho ligoqa goqa inhliziyo yakhe.
umisinto ezonquma umuntu enganqunyiwe. No bafowethu, no bafowethu. Uvuka endodeni usuzothatha imayikhi uzofuthi. Iphile into ekwazi ukukunquma. Ithi wena ke ubuyele emthandazweni. Ake uye kwi-praise and altar. Ake uyoyihlambulula. Uyibamba kanjani imayikhi uvuka esonweni? Ukhathakapoti ethalama. Ibi moyithakaila li-akapatala. Sizovusa ikhonkwane. Siqinisa zona. Sithi bawethu alikashintshi ivangeli kodwa kushintsha abantu. Now ibandla lesi-5 kwakuyibandla labizwa kuthiwa iSardis. Leli bandla ke kwakonakele kakhulu kulona because leli bandla laliphile enyameni kodwa lifile emoyeni. Silekelele Nkosi. Yabazana ngithe ngisemthandazweni uNkulunkulu wathi kimi ayisekho enye generation uJesu azobuya ngaye ezolanda ibandla. Iyo yona le. Bafowethu icilongo lingakhala ngisho siqhumana. Ibandla lihlwithwe. Inkinga yami enginayo abantu abakhona esodweni kodwa bafile emoyeni. I am here to declare it is a revival time. It's a restoration time. Sibona uNkulunkulu ezovusa abafileyo. Ayikho into ebuhlungu bafowethu. Uasharishwa isidumbu, unikwa isidumbu amanzi, unikwa isidumbu imicrophone, kuhlabelele idumbu, kunikele idumbu. Akana amen. Buka nje akana amen manje isidumbu. Ibandla ligcwala idumbu. But I am here to declare uNkulunkulu uzovusa abantu. I know ushayelile endleleni. Khona izinto ezikulimazile. Kodwa ngizothi phuma kwibandla laseSardis. Yiba kwibandla likaJesu. Bisendaweni yokuphila uzofa kuyo. You know bafowethu, that is why emabandleni amaningi inakwe kakhulu lento ye-prosperity. Le ephilisa umuntu wangaphakathi ithe uphozo. Hayi bafowethu, ngiyakhetha ukuba yisihlupheki kodwa siqinile ngaphakathi. Babazotshela abadala la babethi bengenamali. Uyabona ngiyezwa angikhulumi nabo bonke abantu la. Bona nangendlela ongibuka ngayo ukuthi angikhulumi nabo. Babetha abadala konakele kungalungele lutho. Kodwa ubeze behlabelela ingoma. Bethi ngicebile. Ngisahamba. Imali nawe. Yabafowethu, mhlawumbe fanele siyichaze lento yomcebo. Ukuceba akuyikhona ukuba namabhiliyoni. Uyakwazi umuntu abe namabhiliyoni kodwa ahlupheke. uSolomon uyichazile le ndaba yengcebo wathi yisibusiso sikaJehova esicebisayo. Kusho ukuthi uyakwazi ukuba cursed kodwa i-account igcwele imali. Yebafowethu no angiboshwe mangiboshwe Jesu. Kungathi izwe lixakwe yiCovid kuthiwa kunamabhiliyoni atholiwe ukuba kuzosizwa izwe. Sisathi silindele usizo kuthiwa sekuno-500 billion osumpontshiwe. Uyintshontsha kanjani imali unayo? Kusho ukuthi le mali isezandleni zabantu abaqalekisile.
Uyakwazi umuntu ethenge imali kodwa aqalekiswe. Angabacabangela abantu abahluphekayo. Akuyona imali ukuceba. Kodwa ukuceba ukuba nesibusiso sikaJehova. Ukuceba ukuphila emoyeni. Kukhona ulaka kaJob olusazokwehla eSouth Africa ngamandla. uNkulunkulu kodwa ungethembisile ukuthi uzolivikela ibandla, ngoba lolu laka luzobe luzolwa nabantu. Amen. Yabona bafowethu, lempi ayisekho manje kwi-pandemic, but is straight to the church. Yabona bazalwane, ayikho into engilimaze njengokuzwa ukuthi eZimbabwe sekuphasisa umthetho wokuthi you can never now go to church if you are not vaccinated. Why such a harsh bazalwane? Why such a harsh government? Because bekufanele ibe choice lento. Listen. If ungafuni ukuvaccinate angifuni, kusho ukuthi I choose to die. So why you have to force me to take a vaccination? I'm not preaching ivangeli ukuthi ngayithatha vaccine, abane vaccine. Amen. Mama ngifuna ukuvaccinate, but mina lento yokuthi why sefaka ukuthi bengakwazi ukuyokhonza uNkulunkulu. Mabenga vaccinate. Nabathu kunento engihluphayo. Why ibandla limataniswa namathaveni kuvula ithaveni kuvula? Why ibandla limataniswa notshwala kuvula utshwala kuvula ibandla kuvula utshwala kuvula ibandla? Glory to Jesus. But I am here to declare uJesu phezu kwaleli dwala ngizonakela mina namasange ayitesu ngeka nahlula. Before the church of God, now intercessor, take your position. Now worshipers, take your position. Now Shumaye, take position. Nikona bazalwa, no mabushe. Go to Jesu mine bazalwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Now, kunebandla ke bafowethu elalingafani nalelo kuthiwa isathesi okwakuthiwa iPhiladelphia. Lelo bandla yilona uJesu aphuma nalo. Mokhoshanta. Yilona uJesu aphuma nalo. Lelo bandla mankhazwa. Oh, it was a spiritual alive church. Libandla elalihlezi ligadi into zikamoya. So yilona bandla bafowethu lalani, ake ngisho lento. Ibandla lilodwa. Bangizwa bazalwane? Ibandla linjani? Lilodwa ibandla. Kodwa uma uSathane esefuna ukuzobulala abazalwane, udala amabandla. Alright. Yini le mongcelo ngibhelileyo? Ibandla lilodwa. Amen. Kodwa uma ngabe uSathane ukhumbula ngithiwa umsila uzodonsa okwesithathu. Uma uSathane esefuna ukubulala abazalwane, udala amabandla ukuze amakholwa ezophuma ebandleni eyemabandleni. Angichazele. Uma ngabe umuntu esefuna ukujola, alright. Ebona ukuthi la ihamba vangeli indaba ukujolwa ingeke. Uma ephuma nje uzowathola. Emabandleni la uthiwa khona siyakhothipa. Uma ngabe usufuna ukudla imithi, ubona ukuthi la imithi ayitholakala. Akhona amabandla. So injongo kaSathane uwakhe amabandla ukuze ezokhipha abazalwane ebandleni. That is why sinabazana abango from church to church. All right.
ungayenzi impazamo yokuphuma ebandleni elishumayela iqiniso uyofuna ibandla elinamaqiniso. Njalo uSathane uma sefuna ukubulala umuntu weqiniso umnika amaqiniso. Now listen, amaqiniso abhekiswe kuma facts, kodwa iqiniso libhekiswe kwi-reality of what has happened in the cross. Nginenkinga ngamaqiniso. Amaqiniso ayaphelelwa, kodwa iqiniso yiliso, yilo namhlanje, yilo naphakade. Nikhona abazalwane, oyiyancela bafowethu sibe neqinisweni. Lotsingahambi siyofuna amaqiniso. Angichaze nizozenizwa. Nizozenizwa. Amaqiniso. Amaqiniso ukuthi you are HIV positive. Amaqiniso. Kodwa yiqiniso ukuthi ngemivimbo yakhe uphilisile. So ithi lento khetha, ufuna iqiniso noma ufuna amaqiniso. In most cases amaqiniso akhuluma lento esifuna. Kodwa iqiniso esikhathini esiningi siyalwa nento efunwa inyama yethu, kodwa likhiphelana ekuthuleni. So umuntu mase uyile eqinisweni uyaphuma eyofuna amaqiniso. Awuyisho baba? Umuntu mase uyile eqinisweni uyathungatha. Yebo. Abantu abathi ngizofela impondweni ze-altari, ngizofela eqinisweni, angiye emaqinisweni, ngizofela lento noma ngathi iyabhora, kodwa ngizofela kuyona ngoba lento ngiyibonile ishintsha impilo yami, lento ngiyibonile ingikhipha emahlazweni, ngizohlala kuyona, angiye emaqinisweni. Bafowethu, kuyiqiniso ukuthi intombi yakwazi ukuhlala ngentombi ingalali nantombi, kodwa emaqinisweni kwisayensi kuthiwa igazi lisuke enyaweni lenyuka. I am here to present to you a church of the last glory. I am here to present to you ibandla lenkazimulo yokugcina. Leli bandla umbala walo lishumayela iqiniso. Leli bandla umbala walo libe bungcweleni. Leli bandla umbala walo alikhuluma into, likhuluma umthandazo, likhuluma umzila ubudla, likhuluma izwi. Uzomuza umbhalo sethi isho kuyingelosi yasePhiladelphia. Amen. Bese uthi usho qinisile.
usho qinisile anginandaba mina semangakanani amanga ngaphandle kodwa usho qinisile so leli bandla leNkazimulo lokugcina into ozoyibona ngayo alisukusuka eqinisweni Never. niyakulazi iqiniso iqiniso lokukhulula kwenze njani these days kushumayela isitabane uma ngibona amanyala nengithakala endaweni ongcwele anokwazi sekusondela ukuya kwento liphi ibandla lizoma eqinisweni sengizovala ibandla lokugcina eLaodicea ibandla lalingabandi futhi lingashisi liyisivivi into angihluphe ngayo uJesu mekhuluma la uthe if you continue like this I will spit you out khona abantu esibathembele sabathembele into ezinkulu kanti kade izulu labaphilisa awukwazi ukuthi awubantu futhi awushisi awazeki wena ungaphi asikwazi noma ungakithi noma umelene nathi the next thing I will spit you out yabona bafowethu uyasizeka umuntu owile kwacaca ukuthi uwile kunomuntu atho ewile kodwa vela alwela ukuma inkazimulo yebandla ilahleke kubantu abathe bewile kodwa bama sebewile ngiyayazi yaprovoke ke lengikhuluma uthi Ahab uthi sengikhuthaziwe ngikhiphene empini muso kulinda uzokhishwe yithini uyabona bafowethu ibambe le never be strong where you are weak instead uzokusiza uku-admit ukuthi I am weak here so that sizoza ne-first aid siyafuna ukukusiza kodwa manje awusizeki ngoba uyirujile le kungathi uqotho kanti uthakathaka siyiphethe i-first aid kit ikhona kuyima yasikwazi ukukusiza ngoba masigijima ugijima nathi makufakaza ufakaza nathi makule khwayeni ukula kanye nathi khona ikhathi ezithi unganqabashini abaphilayo hamba uye esibhedlela ulale embhedeni wokunyangwa bese uyathala amakhompyutha sakhe size njengodokotela bakamoya sikunyange bafowethu uyanikezwa yethile yamandla andisikhwepha bomthakathaka inkinga yakho ufuna ukuba strong la umthakathaka khona ibandla leNkazimulo yokugcina chapter 12 mebhala othi ngibheka ngabona usho umpostoli uJohane ngabona owesifazane lo wesifazane bambani ngiyathandaza manje
embethe ilanga. Singagijimi kakhulu. Njalo iBhayibheli baba wami malikhuluma ngowesifazane akukhulunywa ngowesifazane as an agenda. Kodwa kukhulunywa ngebandla. iBhayibheli ungalifundeli ukuyoshaya abantu, wolifundela ukuthi likusize. uJesu meka buya uzobe ngezile uzolanda indoda, uzobe landa umakoti wesifazane. Uthi ke ngabona owesifazane, meaning I saw a church. I saw a church. Ungafileyo ukuthi usubonwa amadimoni, noNkulunkulu uyabona. I saw a church. Ngizothi badlala kaKristu noma singadlala ama-politicians, kodwa ngizwe izulu lithi ngabona owesifazane. Noma bengasibheka besithuna, kodwa ngizwe izulu lithi ngibheka ngabo. Uyalibona ubaba, uyalibona ubaba, uyalibona ubaba, uyalibona ubaba. Ngabona owesifazane. 2 embethe ilanga. Embethe iposition le. Ngiyacela noma lingahlunyezwa kanjani ibandla, singayigumuli ingubo esimathiswa, saziwa le ngubo iyavela lapha kuGenesis. Esebona uAdam ukuthi ngihambaze, wehlele ezansi nensi, yini esuke phezulu wehlele ezansi, ingubo. Ngesikhathi enjoy isithelo, inyoka ibiyiripa. Ukhona ngizwayo la. Ngesikhathi eseripwe ofingubo wasuka kwiposition. Bafowethu, iposition. Lalela, uNkulunkulu usazi ngamagama, kodwa mase usi-allocate ngeposition. Yingakho umbhali athi umoya wombusi uvuke ungayishiyi indawo yakho, ngoba saziwa ngendawo. Indawo yethu kuba sibe phakathi kwayo, kodwa sembathila. Angiqede uDavide athi wena uNkulunkulu uyilanga nenyanga. Ngamanye amagama uNkulunkulu kwazi ukusibona nge-identity yakhe. Uthi obhalayo kwincwadi yamaHebheru ungumlilo oqothulayo. Amagama saziwa ngomlilo. Ngiyanicela bazalwane, asingayilahli inkonzo yomlilo. Ngiyacela mina wena ongizwayo, noma ungathi bawukhuluma ngezilimi uhlebe womakhelwane, uthi ubhale eBhayibheli ugcine uvutha lo mlilo, ungacimi ubusuku nemini. Iposition yethu leyo, ibandla ligcwala amandla omlilo. Lembethe ilanga. Number 2, inyanga ingaphansi kwezinyawo zabo. Sengizothandaza baba.
engaphansi kwenyawo zakhe. Ngamanye amagama wembethe iplatform elungisiwe. Ngibuhlungu bafowethu maqala i-lockdown kukhona esabagcina i-lockdown iqala abakabuyi kuze kube manje. Inkinga basuke kwi-position kanti noma kunje sinyathela phezulu eyinyawo. Ile David athi hey izwi lakho liyisibaba ezinyathelweni zethu. Ngiyacela mina ayishiye position uthi umbhalo weBhayibheli ekhanda lakhe kwakunomqhele wezinkanyezi eziyishumi. Yes. Wawumelele ntheki ilanga limele uNkulunkulu, inyanga samele uNkulunkulu. Qhele wezinkanyezi umelele isibusiso sebandla lasendulo. Umele the 12 tribes. Yes. So noma eyibandla lokugcina isibusiso seyiso lesiya. Asishintshe. So akangafune akahlobe ngawo lo mqhibi. Abakhona bathi ungayihlabeleli le ngoma ethi silifuze lelo manje engakhona la kusisi kanti awuyisela ukuthola lo mqhibi. Lalela ngalobothi ufunele yakho yalelapha kanti ufuna ukuhloba ngenye noma kuyibandla lenkazimulo yokugcina kodwa umqhele wabo awuhlubile kulona. Elabahasula makhashataya ethabana awuhlubile kulona yayo. Wena mfowethu ivangela lishintshile usayilona. Hayi bafowethu mina bafowethu ngimelana lento khona ivangelo elidala ivangelo elisha. Alikho ivangelo elidala alikho futhi ivangelo elisha kodwa ivangelo lilodwa yilo leliya kuseyilo namanje. Ungathi mawufuna ukwenza imikhuba uthi uyofuna ivangelo elisha useyilo. Bafowethu kusemunye ukuhloba yikho lokhu kwesizwe sontwele. Asibambeke lethi iBhayibheli bheka owesifazane ekhulelwe. Awu amen. Esikwa esezawubeletha bese thujwane phakabona inyoka endala uDrago eme phambi kwakhe. Likuphi ibandla namhlanje liphambi kaDrago. Yebazalwane vukani ebuthukweni. Ibandla liphambi kaDrago. Ikhona ingoma yakudala eyayithi vukani ulala kanjani lesi sikhathi? Sasile ukudla wangamzila, sathenda inkonzo wangayathenda, safuna uNkulunkulu wangamfuna. Ulala kanjani lesi sikhathi? Ibandla liphambi kaDrago.
kudala uhlala kanjani at this time? Isikhathi lesi akuvuka intombi, akuvuka insizwa, akuvuka umama, akuvuka ubaba, alivuki ibandla emthombeni. Wena obuthandaza shintsha indlela yokuthandaza. Wena ayabahasula, wena obunikela shintsha indlela yokunikela. Lalela ngendlela yokukhonza ayishintshe manje. Bandla liphambe kadrama, bandla liphambe kadrama, bandla liphambe kwendoda engenayo lento kuthiwa uzwa. Ma ufuna ukubulala thina sivalele ukuyokhona. Bafowethu safika thina safundisa ukuthi zonke izinto zilunge ngithandazo. Kwafika ipandemic kwavala umthandazo. Ikhona ingoma kudala ithi uJesu uyimpendulo. Yezwe lona ke. Wa yebafowethu, hayi ngixolele, sikhule thina ngisho isidakwa sihloniphe into yenkomo. Sithi masibona uphethe iBhayibheli sithi umbeke na. Sakhula thina, sakhulela emakhaya kunama-tribal wars. Kwakuthi mengabe impi isishisa ngempela, wayesuka umuntu abalekele esontweni, leke wangena esontweni akasaphinde. Ihlonishwe into kaNkulunkulu. Lo government ongamhloniphi uNkulunkulu kangaka. Ibandla liphambe kadrama. Mbona zonke ey'kasomandla zisukuma zimangele. Phakamisa izandla. Athi uJafethu ufundisa ngisho izandla zethu. Liphi ibandla? Kunabasibukeleyo online. Bizothi zonke ithengwe ngegazi ayivumelane manje ngegama elilodwa. Sakusukela ukuthi uyi-Faith Mission, uyi-Gospel. Sakusukela ukuthi uyi-Pentecost. Sakusukela ukuthi uyi-Baptist. Zonke zathengwa ngegazi, zonke zakhethwa. Ayihlangana mhlatowazanayo, hlangana mhlatowazanayo. Bonke abanyuliweyo abahlangane sibiza igama likaJesu. Lalela umibandla nawuhlangana, intonga zeJeriko zawa namanje balingahlangana. Uyafa udrago ophambi kwebandla ngegama likaJesu. The devil is a liar. Listen when I drago unomumama, but you are under our feet. Nomumaziyeli bandla, but you are under our feet. Utumbhalwe eBhayibheli leli bandla alinakwahlunywa ngisho amasango ehayitesi. Lalela Sathane, we are not going to give up. We are not giving in. Siyaqhubeka, siyaqhubeka, siyaqhubeka. Noma nginyathela ameva kodwa mangihamba ngeyathi indlela ngiyaqhubeka. Ezweni lapha bayangihleka, bayawuzingela umoya wami ngoba uJesu uligugu lami. Lalela drago, ngeke siyeke lento. Lalela drago, ngeke siyeke ukuthandaza. Lalela drago, ngeke siyeke ubungcwele. Lalela
alimele inyawo ibandla linganikezeli ibandla manje akusumume. My God, my God, my God, olele yakavuke odeleselayo akafaka amandla rapapapapa ulamabasala ulamakatala naba vusa ibandla lenkazimulo yokugcina. Yebasalo. Isikhathi lesi osemthathu akathi uJesu inkosi. Ose-Cape Town akathi uJesu inkosi. Ose-Johannesburg akathi uJesu inkosi. Ose-Durban akathi uJesu inkosi. Ose-overseas akathi uJesu inkosi. Sathane ngabe uyifihla into yebala uthi uzo asifihleki thina asifihleki awuthinta abathathu uthi asifihleki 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 ngegama likaJesu. Somebody shout Jesus. Lamela no COVID-19 force that makes us shall prosper. Asifihleki thina akukho ayimakasaka akukho namthalathi oyothalatha thina sithakathele asifihleki wesathane nenyoka yakho ngeke usiqede akubhalwe eBhayibhelini mina madoda kaJakobe aniqedwa aniqedwa ake umemeza ukuthi asiqedwa. Utumbhalwe eBhayibhelini asikho isikhathi esenzela imandla siyophumelela athi nolimi olisivukelayo liyothothisa. Siyanqoba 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 ake uthi siyanqoba ngegama likaJesu. Abamemeza bazawuthi siyanqoba ngegama likaJesu. Awuthi siyanqoba ngegama likaJesu. The devil is the liar. Mama lona bazalwane ngiyalivala ithuna la ngegama likaJesu. Anybody sitting under the unseen of my voice, you will never die of COVID-19. I refuse in the name of Jesus. Bible any of them emhlabeni kuyaboshwe zolini ngithi mina komu uzofana eCovid la ngegama likaJesu. Inyoba iCovid yafa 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 yafa. Jesus, hallelujah. In the name of Jesus. Ngisho ngabe kuthiwa uzwa ama-symptoms ngigobhoza inkemba egazini likaJesu. Ngiyayijijela kula ma-symptoms. Iyafa inyoka ake uthi iyafa inyoka iyafa inyoka iyafa inyoka. Kukhona abangamemezi angazi noma bane-agreement nosathane yini. Even in your family, you are safe. You are protected. You are covered by the blood of Jesus. Moko Shantalabosa. You will never die. You will never die. You will never die. You will never die. Therefore, Jehovah will amanda mangana. Utabamudi COVID in appeal. Jesus. Lalela uPaul abanjwe inyonga esandleni wayemlilweni wayinikela khona. Ayikho inyonga esurvival emlilweni. Inyonga ekubambileyo iyasha namhlanje.
Yabona bazalwane. Yabona bazalwane. Isikhathi manje. Batho Peter. Athi ngeke. Sikhathele ukulalela nina manje. We choose. Sesikhetha ukulalela uNkulunkulu. Kunokulalela abantu. Kunini bafowethu? Ithi inyoka hlala phansi ithi sukuma. Ithi hlala endlini ithi phuma. Noma bengaziqalisa endlini manje. Singamela ubuye entabeni. Sifika esitabeni ingoma sithi Nkosi. Sidla. Uzoweza manje. Phakathi entabeni. Uzoweza manje. Abantu entabeni. Entabeni izelayo. Nkosi. Sidla. Sidange. Makashataya, ila baba santa, ni roya makatala binamasi, ili bakoshatala bosai. Ulokutela uIsrael. Athi thina sake samkhonzele eGosheni. Baba MJ, mabelivala itende. Siyengedi. Siyoyivuma ingoma phakathi. Emgedi. uNkulunkulu ondawo zonke. Nizobona isimanga esedlule emathempelini eyemgedeni. Haleluya. Ngoba lalelani bazalwane. uNkulunkulu akahlali emasontweni kodwa uhlala kumuntu. Asivala amehlo. Asivala amehlo. Angivale amagolide ngelithi. Bhayibheli malikhuluma ngebandla. Alikhulumi ngegroup yabantu. Kodwa iBhayibheli malikhuluma ngebandla. Likhuluma ngomuntu. Oyikati ingozi. Ungathi mawuchaza ibandla uchaze uQuqaba. Ngoba uzothi ukhomba kuQuqaba. Kanti ukhomba kulabo uJesu athi baningi. Bathi Nkosi Nkosi. Kodwa umbuso ngeke. Ibandla akulona uQuqaba.
kodwa ibandla umuntu. Zakwe ngifakazele mfowethu sisuka ndawonye. Jesu akakhulumanga noquqaba ukuthi ngakhe ibandla la. Wakhuluma kuPeter. Kusho ukuthi mawukhuluma nje indaba yebandla umuntu. That is why Macbeth umuntu lethuba lonke ibandla. Kusho ukuthi kuze ibandla libe nenkazimulo yokugcina. Jesus. Akulungu umuntu. Ukuze uJesu aqhubeke abonakala emhlabeni. Funa umuntu ozoma esikhaleni. Indaba yesikhala idinga abantu. Kodwa idinga umuntu. Usho ukuthi njalo makukhulunywa ngebandla, khulunywa ngomuntu. Yazi udrive imoto yakho wedwa emotweni uyibandla. Usekitchen upheka uyibandla. Usebedroom ulele uyibandla. Nali ibandla uJesu alidingayo. Number 1, ukuze lizothwala inkazimulo yokugcina alingabi nambimbi. Siyathandaza uMongcwele. Phorisha loya. Alingabi nambimbi. Alingabi nasihle. Lizoyithwala ke inkazimulo. Ukhumbule siseyikhathini zika Joel nothulula umoya wamphezulu wayo yonke indawo. Amadodana namadodakazi ayosukuma prophet babona imbono abadala baphupha amaphupho. There is a move of the Holy Spirit. That is why uthe umbhali ukuze leli bandla liveze lenkazimulo uNkulunkulu kodwa azoyenza remarkable. Uzonethisa imvula yaqala neyakamuva kanye kanye. Uthi kumbhali ke bese ethi inkazimulo yaleli izoba nkulu kunenkazimulo yaqala. Kukhona into esisukumayo. Lalani bafowethu, I'm speaking as a prophet of God, as an apostle. Ningadideki. Kunemvuselelo ezosuku. Emva kwayo. Le mvuselelo izobe njengetsunami. Ngeke ishiye lutho. Bazothi abantu bese tavern bephuza utshwala avela athulule umoya athululwe nje ematavern bahlanza amabhiya beyongena ebandleni. Kunabantu kule mvusela bazongena nasingabashumayezanga ngoba uzobe ethululile umoya omngcwele. And that time is now. That is why ngicela uyibambele uzoyibona. Nazi izinto ezimpilo zobona inkazimulo yaleli izobe ingaphezulu kwenkazimulo. That's all. Thank you, Jesus. Uthi umbhali leli bandla ilona elizokwenza ukuthi inkazimulo kaJehova iyaziwe umhlaba wonke. Yes, Jesus. Ubani othi I am ready. God is about to do something. And le mvuselelo bazalwane umngcwele uthekini. Le mvuselelo inamandla kakhulu ngoba izoqala kwi-environment. Ibambele.
lemvuselelo izoqala emhlabathini. Yes, izoqala emhlabathini. That is why kunabantu la okuzoke kufika ugovernment kubona bethi emzini wakho nje emva kwendlu sekuvele kwaqhuma igolide. Sicela ukukunikeza this large sum of money. Sisukele la siyokwakhela endaweni ethi sifuna ukumbalela igolide. Uyaphi manje lapha? Uthena umbhali uma madodana esevezwa kuyoqala kurespond ivi ngoba iyabubula ilindele uveze kwamadodana. And I am a kashataya liyafa. This is the time amadodana avezwa obala manje. Into oqala baba levuselela ake ngiyichaze sisithathe. Ake ngiyichaze. Lemvuselelo asikhulumi nge-event. Lemvuselelo engikhuluma ngayo isizini. Okay, angiphinde ngiyichaze. Lemvuselelo engikhuluma ngayo asikhulumi ngokumiswa kwamatende. Lemvuselelo engikhuluma ngayo ngikhuluma ngokufulfilleka kwevision. The revival I'm talking about is the vision of God. Mama kusisi uthi umbhali olungileyo uyoshiyela abantwana babantwana bakhe ifa. Manje uthi umbhali ke ingcebo into oqala ezokwenziwa mase kuqhuma lemvuselelo izothathwa ingcebo ibuyiselwe kwabalungileyo. Kuthiwa amakhosi azobanjwa achainwe aqhuba ingcebo eyisa kwabalungileyo. So masikhuluma ngebandla lenkazimulo yokugcina ungacabanga ukuthi sikhuluma ngama open airs. Sikhuluma ngesizini, sikhuluma ngevision kaNkulunkulu siqhuma. Lalela njengamanje amen uzobona isimanga kuneyimayini esezavalwa kuthiwa ayisasebenzi. As I'm talking to you kunegolide liqhuma. Leli golide yingakho manje masidalivuka ibandla. Masidalivuka ibandla ngicela udlule kulento yokuze esontweni uzosonta. No. Isikhathi senkazimulo. Isikhathi senkazimulo. Isikhathi lesi sokuthi ibandla lizilungiselele. Iyabuya inkazimulo. Ingcebo iyabuya ilethela Yesu. Ngegama lika Jesu. Ngoba uNkulunkulu ufaka ibandla kwisizini la esizothi uma sisa imvuselelo ukubona singacela iminikelo yakhe. My God. Siza siphethe ingcebo. Iwealth uNkulunkulu utheme ekhuluma ngayo kimi wathi abantu abangacabanga ukuthi le transference of wealth ikhulunywa ngemali. Uthe uNkulunkulu le wealth is the land. Properties. Yes. That is why. Yes. Sidinga ibandla manje. Elizoqala livuleka amehlo ngalento yeland. Ubonile ugovernment wethu? Yes. Ukwazile ukuthi aphuca abantu ukudla bakutshontshile ngenxa yokuthi batshontshe belambile. Akuthathe wayokushisa. Lalani kunesikhathi esizayo ebesimenyezelwa lapha la ukudla kuzothatha ebantwini. Kodwa ibandla uThomondwe lizophila noma sekudla. Ngoba ibandla njengamanje fanele lithenga umhlaba engathi liyasana. Ngoba kuzoke kuphela ukudla kaShoprite. Kudingeka ukuthi hambe eplazini. Hlabinkomo eplazini. Nikhona bazalwane. Soke
Hey bafoti eKZN ike yasehlela lento. Uye eSpa ufika uSpa ushisiwe. Ukudla kukho. The only people who survived abantu abanemhlaba. Ngicela ibandla aliqale libheke ngamanye amehlo. Indaba yomhlaba. Likhona basebenza ngoba kulemvuselelo ogcina. I-wealth yonke izophucwa abantu ababi ibuyele ebandleni. Nawu umthandazo sime ngenyanga. Nawu umthandazo. Lord, whatever you do in this season, don't do it without me. Nazo izinto eziwuthiwe idingayo. Awuvuselele indaba yomlilo. Lo wesifazane wayembethe ilanga. Ufuna abantu namhlanje abathi ngembathise Nkosi. Ngqokise. Ngimpose. Hey, ngimpose. Ngingabonwa nayizitha zami. Nenyonke emiphambi kwami ingangiboni. Fake ngabusula phambili. Nansi inyonka Nkosi yethu. Fihle ba. Nkulunkulu angibusisa ngisenza. Fihla mina ba. Fihla mina. Siyavala amaholide. Fihla mina baba. Lesi sikhathi esibhekene naso singadluli nami. Zonke uzangaphambili kuzothandaza. Fihla mina baba. Angithembanga odokotela, ngithembanga no-government, ngithembe wena. Ifihle impilo yami. The devil is the Lord. Abanye bayakhala inyembezi. Nansi ingubo. Zonke into ezothandaza. Nansi ingubo ihlala phezu kwabantu. Vala amehlo sonke etendeni sivala amehlo. Egameni likaJesu waseNazaretha. Thandaza. Baba ungcwele. Akekho uNkulunkulu ngaphezu kwakho. Akekho uNkulunkulu. We thank you, Lord. Uthikilentawo uNkulunkulu wabangcwele. Shikadala bihashathani baba. Kasimulo yakho yehlile. Ikasimulo yakho yehlile. Lithi lakho nemvelo. Is eagerly waiting for the manifestation of the sons of God. Sebaba baba ukuthi indaba yakho phezu kwelanga. Bilafisha umuntu. Baba siyabonga ukuthi noma ibandla lingaphambi kukakhaki yoga. Kodwa ngegama likaJesu. We thank you ukuthi uyalibona. Siyabona baba mimi akekho uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Busa uNkulunkulu wethu ongcwele. Busa kule ndawo, busa impilo yethu egameni likaJesu Kristu. Siyathoba uNkulunkulu ongcwele nasemini.
ukhulume kahle ngezwi lakho. Siyabonga Baba, siyabonga ukuthi siyophuma kule ndawo esingene siyikho, angeke sisaba yikho. Ngegama likaJesu babongele, siyabonga ukuthi ibandla lakho liyavuswa, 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 liyavuswa. Babengabonakala ngathi libuthakathaka, kodwa phezu kwaleli dwala uyalakha ibandla lakho, namasango ayidese angeke alahlule ngegama likaJesu. Phakama Jesu, phakama Nkulunkulu. Dumo lonke Baba sikunika wena busisineku yakho okhulumile ngayo. Baba ongcwele, yandisa izambulo zakho loqobo lwakho phekwayo egameni lenkosi uKristu Jesu ophilayo kuze kube phakade. Thank you Lord. Shalom Jesu ezandleni.